Yes, masuzolo thotho. Sekakhona lezi zingagogoti ezivele zingene karakata sezingaphakathi. Amsuta mkata amsuta physical ezwebhude babhojobojo kaze kuthiwa one is ngantoni. I like your figure but your figure is terrible like empty bottle of coke. Come in the cozy. Hey matholo. Hey athi ngokutshela something mfethu. Yakhumbula ngokutshela ukuthi lakhawathi Danyana. Thola ikhiya uyibambe ngaso. Uyangithola uhambe phambi komuntu ukuthi kuwashizile. You understand? Noma ungazi ukuthi kuwashizile umuntu wakhona. Yazi wenzeni? Uzivalele uzithi nqi. Ikhiya zakho. Uzohamba phambi kwakhe. Wafika phambi kwakhe bese unyakazisa ikhiya. Uzombona ujamba kanjani. Yemfethu isikhiya lesi siyakhawatha sishaya inhliziyo. Shaya la enhlizweni sikhawatha nengqondo mfethu. Isikhiya lesi sihloniphe. Hlonipha isikhiya mathothoro thotho. Uzongibona ku YouTube soyiqadelela khona. Yizo